Umubi, unonile, uzacile, umnyama, isitabane, umthakathi, sifebe, uyisele, uyisilima, uyisahluleki. Qina, impi yolimi isifikile. Ngolimi umphefumulo bazowuphula, bawuxove, bawupetule. Mungaqinile bawuhlukanise nenyama. Bayabulala ngolimi amathuna bayawagcwalisa. Amandla olimi asehlukanisa imiphefumulo eminingi nenyama. Ngolimi bakhuluma ukufa phezu kwempilo yakho, bakulahlisa ithemba, bakushiya unengcindezi. Qina ungamangali banesifo sokuhleba, ulimi labo seliphenduka ucelemba, ngolimi bayanquma. Ulibheke ulimi labo likhafula uphoyizeni iy'nyoka, ungababona behleka kanti iy'mpisi, mawuvela bahleka nawe, mawuflathela bakunquma ngolimi. Mawuflathela bekunquma ngolimi uyisitha. Bangiqedile ngolimi, inhliziyo yami iconsa igazi, nginey'ngozi ngaphakathi, emotional scars. Amagama abo afana nomdlavuza senokubuya ebusuku, enkenteza ekhanda kudla kancane kancane njengekhensa. Anakwethu ngale nkondlo lapheka ulimi lami luhaya ukuphila phezu kwempilo yakho. Ngolimi labo bekhafula amagama esiwaziyo awasenamandla. Ulimi labo selifana nenganono engenanhlamvu. Susa bonke ubuvuvu okhuliswe ngabo ilokishi kanti nasekhaya njengobaba uRingo. Bahambe wrong njengomama uBrenda Fassie abebesithi ngeke siphumelele. Ngolimi lwabo abavula indlela omamgobhozi. Vala amadlebe uvula amehlo naku kukhanya.